The Monday morning, and our verse of the day is found in the book of Romans, chapter 8, verse 39. There is nothing in all creation that will ever be able to separate us from the love of God, which is ours through Christ Jesus our Lord. There is nothing in all creation that will ever be able to separate us from the love of God, which is ours through Christ our Lord. Lona verse namhlanje engifisa siqale ngalo isonto ukuthi there is nothing in all creation that will ever be able to separate us from the love of God. Akukho emhlabeni wonke phansi kwamanzi phezulu emazulwini okuya kuba namandla okusahlukanisa nothando lukaKristu, noma ngabe ukufa, noma ngabe ababulali, noma ngabe ingelosi, noma ngabe ukuzingelwa, noma ngabe inhlupheko. Akukho okuya kuba namandla ukuba kusahlukanise nothando lukaKristu, noma ngaba izimpi ezinkulu kangakanani. They will never be able to separate us from the love of God. Akukho simo, akukho mandla, akukho ma principalities of darkness that will ever be able to separate us from the love of God. Angeke sisuke, angeke sinyakaziswe, noma ngafika impi engakanani emisa ngakithi, but it will never be able. Noma ngafika ama chief demons nama archdemons, they will have no power to move us from the love of God. Noma ngafika the queens of the coast bezama ukusinyakazisa with advanced warfare, they will have no power and they will never be able to move us from the love of God. Sesihleli kulolu uthando lukaNkulunkulu asanyakazi, noma ngabe kuthiwa ungasiconvince otherwise we are going nowhere. Noma ngafika usiconvince with eloquence of words, but we are not moving. Sihleli kuKristu Jesu. Noma ngafikani asasuki la, ngoba siyazi ukuphila kwethu kutholakala kuyo Kristu. Noma ngaqhamuka abanye namanye amagama nabanye uNkulunkulu, kodwa kukho okuya kusahlukanisa nothando kukaKristu. Noma singabhekana nezimpi endleleni, izimpi zikhona noma zikho, kodwa samshilo uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu akashiwa, uNkulunkulu akadelwa, uNkulunkulu akalahlwa. Simkhonza noma kunjani, ngoba kukho okuya kuba namandla okusahlukanisa nothando lukaKristu. Noma ngabe kuthiwa izinto ayihambisani ngendlela esifisa ngazo, but we will still love him. Simthanda ngoba uNkulunkulu. Asimthandeli ukuthi uphendule imithandazo yethu, asimthandeli ukuthi khona kasinikeze khona. Simthandela nje ukuthi uNkulunkulu, ngoba masimthandela izinto akasenzele zona the day engasazenzi uthando lwethu luyophola, kodwa simthandela ukuthi uNkulunkulu, the all sufficient God, the all knowing God, the omnipotent God who is present everywhere. So there is absolutely nothing that will ever be able to separate us from the love of God. Asisuke enkosini siyofela impondweni ze-altara sinawo, sihleli lesenabile. Akukho kuyokuba namandla okusahlukanisa nothando lukaKristu. No matter what the enemy can bring into our lives, kodwa ngeke sisasuka, ngeke sisanyakaza, ngoba siyamazi simkhonzayo, siyamazi simkholwayo, siyamazi uNkulunkulu wethu ukuthi unamandla ukwenza izinto ezingakanani. Intoni yakuba namandla ukusihlukanisa nothando lukaKristu? Akukho okuyosahlukanisa. Ungavumeli izimo ezikufikelayo zikususe othandweni lukaKristu. Ungavumela abantu abakuvukelayo bekususe othandweni lukaKristu. Akukho okuyosahlukanisa nothando lukaKristu. Simthanda singambonanga, kodwa siyazi ukuthi ukhona. Intoni engasehlukanisa nothando lukaKristu Jesu? Noma ngabe siyazingelwa, noma ngabe siyashushiswa, noma ngabe siyathukwa, kodwa akukho okuyoba capable ukuba kusihlukanise. Akukho kuyoma sithi lokhu kuyaqualifya ukusihlukanisa nothando lukaKristu. Simkhonza siphansi, simkhonze siphezulu.
simthande sisethafeni, simthande sisentabeni, simkhonze khamba kahle, simkhonze ngahambi kahle, simthande ifridge ligcwele, simthande nefridge li-empty, simthande ibank account igcwele, simthande nebank account ingenalutho, ngoba kukho kuyokuba namandla okusahlukanisa nothando likaKristu.